Ubingelela Babu Dokotela Babu Sizo Babu Jabulile. We are on Shoot 5, we are on Facebook Live, we are on TikTok Live, we are also on YouTube Live. Ngiyacela wena ongena manje, give your time and then ngena ku YouTube ubhale ukuthi ubunyanga basendulo. Thereafter, you know which is sikhuluma ngayo. You know, start to watch those videos, subscribe so that any video that pops in, you'll be the first one to see it. This is Babu Dokotela says. Our topic today: traditional doctors, not traditional healers. I am not a traditional healer. I'm a traditional health practitioner by profession. Yes, this is me. And then people, kunabantu kade benza ama-meter taxis, and then they were told that kuza into ekuthiwa e-hailing, so-called Bolt, Ubers, all those taxis, but they are called umbrella is e-hailing. They downsized it. They said, no, we got license, we got permit, we got this. Abantu abazoyigibela lonto, thina sinemoto zethu. Today kunjani? Ama e-hailing wona thatha over business. You wanna thatha over my business. Big time food. Now, into engifuna ngiya kuyona ke, the rise of AI, artificial intelligence, is to end jobs especially in teaching. 5 years from now, more teachers will be losing their jobs like you cannot believe. 10 years from now, robots will be teaching at classes. 20 years from now, robots will be removed and the AI will be taking over from home, screens, tablets, laptops, you name it. Because now AI, it is an infancy level. It is at its best baby level. When it's grow up and matured, it will take over from anyone. And then people, they undermine that. They undermine it big time. Even accountants are losing jobs now because of the AI. Receptionists, they are losing jobs because of the AIs. Abantu abadayisa ezitolo, tellers, they are losing jobs, especially in countries like South Korea, Japan, so-called Japan, because they're no longer needing tellers. AI is taking over in Germany, in France, in Norway, in Scandinavian countries. They're firing all those people. And then AI, we no longer need a petrol attendants. Because once you drove in with a number plate, the AI will already know how much petrol you have used. And you auto-fill and auto-charge, not swipe your card. Because your number plate, it is linked to your ID. Your ID, it is linked to your bank account. Your bank account, it is linked to your money. Once you enter the bay, your number plate will be executed, sent to the system, and thereafter your money will be debited immediately. This is AI coming. And then I urge people to start to look at AI serious. And then kunezinto wena osazithatha kancane, but that is why uthisha bengasekho permanent sebeku contract, because government knew that AI is taking over. Less classes will be at school, more classes will be on AI. Comes to fraud. Fraud is about to rise because of AI. It will be much easier now to print anyone's bank statement after achieving his car number plate. If you can see anyone's number plate and then attach the number plate is linked to his ID, you can go to all banks and start to retrieve information about that person using AI intelligent. You just don't understand. Through your phone, if I can collect your number, I can tell you your history for past 6 days. Where have you been? Because of AI attached to G6. Now we can tell you where have you been, who you met. That is AI. When you go to your WhatsApp tells you a feature of AI, meaning that AI is storing every conversation that you ever have on WhatsApp, Facebook, TikTok, whatever. That is AI. People, do something about that, because you should not be left alone. Tap to this AI, start to use it, or learn about it if you cannot use it. This is Babu Dokotela, this is Babu Jabulile mfana umthetho yakhe umlungu. And then kunento okufuna buye siyikhulume njengabantu ngisho. Singakhulumi njengento zemali, singakhulumi ngezithwalo, singakhulumi ngane. Ngizokutshela nje lento izokuphatha kabi.
ayikho indoda ehlala kubo. Ayikho indoda ehlala kubo. What makes you indoda? There is a difference between umuntu wesilisa nendoda. Uma uhlala kini umuntu wesilisa owumfana omdala ekhaya noma owumagcina ekhaya, kodwa uma uhlala kini kuyakubuza ukuthi kubafana bala ekhaya wena ngowesingaki. Sizwa ngawe eqala uthi ngumfana wesithathu, kusho ukuthi umfana uma uhlala kini. Ayikho indoda ehlala kubo. Lokho nje ufuna ukuphile ukwazi ukuthi bafo noma ngabe uspringa kanjani, ungrand kanjani enyokweni, usushaya abantu kangakanani ngomthofu, uma usahlala kini awuyona indoda. The day you become a man is a day you'll have your own title deed or your rental lease agreement. Where are you renting? In order to make yourself a man, become a man, have a rental property, have your house that belongs to you, have a flat that belongs to you. That makes you a man. Umuhlala kini, you are one of the boys who stays at home. Simple as that. Ngoba nina anifuni ukutshela iqiniso. Nijaha abantu ukuthi nizobathuka. Mina ngiyakutshela nje, noma ungawubuka lo TikTok verse uhlala kini, awuyona ke indoda ke. Indoda ihlala kubo. Indoda ihlala endaweni yayo. That makes you indoda. Ngoba mengikufica kini mina, ngibuza ukuthi yawo, kubafana bala ekhaya wena ngowesingaki? Uthi mina ngowesibili. Okusho ukuthi umfana la ekhaya. Indoda ubaba wakho lolele lapha ethuneni. Iyona indoda iphindanga ngaba khona indoda. Enye indoda umuntu ozoshaya uma wakho ngesende. Indoda ke leyo. Anyone else abafana la ekhaya. Namantombazana azela kini awona amakhosikazi la ekhaya ngoba inkosikazi la ekhaya uma wakho kuphela. Akekho unkosikazi okwathi uhlala kubo. Akekho unkosikazi uhlala kubo. Amantombazane wonke lawa asuke ebuyele emzini engagananga eshola amakhosikazi eshola amadoda abuyele ekhaya sengamantombazane lawo. Le ubukhosikazi unkosikazi kwakho la uyintombazana. Lento uthi thina abaAfrika sinalento ongafuni ukukhula. Asifuni nje ukukhula. Mina ngiyazi lento mina ukuthi uhlala nobaba khona eminyaka 26. Ukuthi ngoba usebenza lasimba ukuthi awusebenzi. Uhlala nobaba wakho neminyaka 26. Utshela ubaba wakho ukuthi ugogele under. Ubaba wakho uyakubuza ukuthi ubuyephi ngo5 ngoba wazi ubaba wakho ufuna ukushaya u4 la wena. Una 26 uhlala nobaba wakho. Uthi manje budoda nje bangile egoli phela ngizohlala wena. Buza ubaba wakho uthi na 22 wehlala lapho. Ubaba wakho afike na 18 egoli. Ena 26 wengahlala nobaba wakhe naye. Ezinye izinto ngokuthi anitshelwa ninabantu abangafuni ukunigruma ngoba nilokuncengo ngoba nizodabuka. Mina nginandaba. Funa ngikutshele iqiniso, likudla iqiniso, ubone ukuthi lento lengisayenza la ekhaya yikho. Umesho kanje ubabudokotela ethi ngumfana kodwa ngibe senigane kunengane ezo3, umfana vese osenomakoti legcekeni. Yes, umngakho la ekhaya umakoti akayena unkosikazi. Uyoba unkosikazi emzini wakhe. Wena njengoba usushadele wenza yonke into awukwazi kuba unomzane kini noma ngane sithembu ubaba wakhe nonkosikazi oyedwa awukwazi still indoda iyodwa ekhaya ubaba wakho ngoba ushaya uma wakho ngesende naye mhlazane seshaya eshona wakho ngena umuntu lo muntu ozongena uma wakho indoda futhi naye wena no uyondoda funa sibazi ubudoda ukuthi yini ubudoda. This is baba udokotela baba sesiba ujalo mfana umhleja khekhe ngizulu manje emanqisi ya ake ngikhulumele njengoba sengitshelele ukuthi umfana ngiyakutshela nje ukuthi usokele mina ungisebenzele ukuthi akwenze window ukusoka kwakho nje ukunakala ngihamba unquma ipipi nje ukunakala nje kwakho nje uqhubeka umfana ekhaya unakala nje lokho vese nakala uyazi kunamakhosikazi la angidabukisayo angisho lekuna omama la abangabafelokazi kodwa amadoda ephila. Kunomama abangabafelokazi kodwa amadoda ebe ephila. Yonke into yenziwa umfelokazi ogunda ikhanda ogunda izinza yenziwa uyena la. Ngenxa ukuthi indoda angisho ukuthi useless ayenzi lutho. Indoda isaba yonke into. Babuka ifone eyodwa nonkosikazi ku TikTok kodwa behle ku TikTok babantu bethi buka nje abantu abathwele. Inkosikazi iyaxaka ithi buka nje abantu abathwele imoto abamba ngabe nabe la ikhasi nemoto mhlambe. Kodwa inkosikazi uzoloke baba singathini. Baba singathini. Window usuqala icule esontweni. Uthi usile kahle khande.
Uyindoda enjani eqala amaculo esontweni? Amanye amadoda ashiswa ilanga lapha eminyango. Amanye amadoda ashiswa ilanga lapha eminyango. Wena uqala iculo esontweni. Ay. Uyabona madoda, lento eniyenzayo ibhlungu. Ngiyanitshela nje ibhlungu in a sense that anifuni ukutshela yonke into. Kodwa ibhlungu ngoba the day ushonile unkosikazi wakho akakhala into eyisimanga uma usushonile. Akakhalisa ukuthi ufelwe indoda. Ukhalisa ukuthi kodwa uNkulunkulu kuyini kodwa umuntu uzomthatha manje. Bungamthatha ngandivese kwasekuqaleni. Ucabanga amadoda akade emshele wayekela lento le. Namhlanje uthi ufula uhlo lapha eboxini. Ukhala ufuna ukuyiphonsa khona. Akakhalisa ukuthi ufelwe indoda. Ukhalisa kodwa uNkulunkulu wamyalelani. Ngoba lento ngabe kade yafa. Athola indoda ezomondla. Athole indoda ezomondla. Ngoba manje lamakhosikazi enu aphila i-lifestyle yabafelokazi. Umfelokazi olambayo eswini ngoba yakhe indoda idliwa zimpethu ethuneni. It is okay. But umngakho ulamba eswini wena ubudla umaskito. La iduze kwakhe. Ushaya umaskito na ushaya umaskito. Iyamnyanyisa leni wena ufuna ngabe uyigadi. Funa ubuthela petrol ebusuku egarage. Ubuye nalomali engekho uze naye ekhaya. Lento ungafuni ukuthi abantu sibeke izinto lana uthi wena ungena nje kumina ungena nonkosikazi ngithi mina umama ubani lo uhamba nawe uthi unkosikazi. Ngibuza ukuthi mbubu umsaphe enyangeni ngoba kunezinto efuna ngikunike zona eziyipeleti zangempela. Amaqiniso kamadakeni engeke ngiwasho phambi komama. Phela lona uneyalo ofuna zithathe kuwena. Mina ngeke ngikwazi ukutshela indoda. Ngesikhathi ungena nonkosikazi la kumina mase kukhishwe inamba futhi uthi angithatha inkosikazi inamba. Uthi ayithatha yona yamama. Hayi bona kumhlola bo. Sishintshana nonkosikazi wakho ngenombolo manje phambi kwakho. Ngisho ukuthi ilento engifuna ukuthi niyazi ukuthi madoda niwahluphile amakhosikazi. Niwahluphile amakhosikazi nina angazi. Uyazi ukuduma umaskito endlini ugxuma ushaya ikhethini usaba ngisho umaskito. Wena ke nje usaba ngisho umaskito. Lento sizenzayo thina ezasenzela imali like serious. Savula izitudio senza yonke into ucabanga ukuthi siyilimi. Yindaba thina singayika amasipala mekuthiwa kune post ekhona. Yindaba thina singagcwalisa amaforms sithi sofuna umsebenzi endaweni athile. Because sathatha lo msebenzi lo. Ngithi ke indoda enza njenaka. Umfazi akangadabukisi phambi kwakho. Umfazi akangabi lento wena akufuza ngabe uyiyona. Zama passport. Bona ukuthi wenza njani. Hamba uzama incwadi zokushaya noma awashayeli banazo kodwa ngoba ngifuna ukuthi la namhlazana kuba khona okwenzeka kuwena sazi ukuthi unkosikazi wahanjelwa indoda. Ake sikhulume lento. Since you called yourself a traditional doctor, you already called udokotela wesintu. Usudokotela ngithi. Usuhlonishwa njengodokotela. Lento ngicela ukuyibuza. Uma ungafakwa ewadini manje abantu abagulayo. First ongayenza ewadini yini? Mengakufaka manje ewadini abantu abagulayo. Angithi usubizwa ngodokotela wena. Na uyavuma. Angisho phela kuwena wena uyidokotela nje wena nje ufaka iBiology kanje uyena nje udokotela. Sikhuluma nje ngeke nje ube udokotela futhi ngeke nje wena. Ngeke. Njengoba usubizwa ngodokotela wesintu. Uma ungafakwa ewadini nje eyodwa nje kuthiwa nansi ipatient eyodwa bona ukuthi iphethwe bona ukuthi wenza kanjani. Yini ongayenza? Yini le wena othi njengoba abantu beadmithiwe ezibhedlela engathiwa mekuthiwa nisinike iresolution to why ipatient eyodwa ayikhishi lethe kuwena. Uyiphi ipatient ongathi ayilethe kuwena? Lezi zinto lezi ufuna sikhulisane kuzona. Ukuthi njengoba singakwazi even ukufunda ama blood results epatient. Ithini into enhlanganweni yenjengabo THO nezinye inhlangano ezinkulu ngezinyanga esezibizwe ngodokotela ezingakwazi even ukufunda iHB human globin phela nje inyanga ayazi ukuthi iRBC yomuntu red blood cells kufuna abe ngakanani noma normal. Yini nani ngothisha onihleli lapha ezikhundleni engaka nithi labantu labenibalidayo nibalidele ebumnyameni nobabuyisa ngani? Ngoba sinabantu sebeze babizwa ngodokotela abakwazi even ukusebenzisa istethoscope ukuthola nje iblood pressure umuntu ipulse ukuthi umuntu ukuthi kuphi abayazi.
kuthini thina njengoba sikhulile singaka manje kodwa sibiza abantu ngodokotela odokotela abangazi lutho ngehuman physiology abangazi lutho ngomzimba womuntu lento lena sisibeka kubantu abathi bangabaholi ukuthi they have to bazinuka amakhwapha ukuthi are we leading people, are we misleading people? It is more likely these organizations are strictly misleading the youth engene ebungomeni ingane eziyinyanga omama bazinyanga amakhehla eziyinyanga. They are all grossly negligent. They are all uyinyanga ubizwa ngodokotela vese ama white blood cells umuntu kufuna abe ngakanani uma ephelele amasosha omzimba nje omhlophe angakanani esiwadingayo awazi. Wenza njani uma uhlola umuntu iTB? Uma iFB ibuya acid fast bacilli ibuya inormal wenza njani kodwa umuntu usabothi impawu zeTB isikhona? Yiyo yonke into edinga ukuthi abaholi abahleli phambili abafundise phela abantu just iTB nje nifundise abantu iTB ukuthi iTB itestwa kanjani. Kunini la sisenza khona iculture, kunini la senza khona iquantiferon, kunini la senza iTB gold. Bakithi musanokudonsela abantu ebumnyameni. Nidlala ngabantu. Labantu endini yabahola kwanina nifuna ukuholwa nje. Kwanina nje nifuna ukuholwa nje. Nifuna nje ukuholwa ngoba indlela enikhethwe ngayo nishaya abantu ngezitрока kade nikhompyutha nabo okhethweni. Kwase kwakhethwa wena nesinemfu nobuye bugcwala amadlebe namakhala. Wakhethwa ngoba abantu ade opposite hlaleni wabashaya ngestroke, wabathengela inkaba adutshulo. Labantu abafileka kufuza ngabe ibona ngabe bahola ngoba nina lento eniholayo lapha emkhandlweni abelapha indabuko ayikho ngempela. Anikwazi ukuthi singakhuluma ngabantu abaphethwe isifo esisobala peripheral encephalopathy deficiency syndrome, abantu abaphethwe zinyawo anikwazi ukuthi labantu balashwa kanjani. Spondylosis abantu abaneqolo asisazi labantu balashwa kanjani. Helicobacter bacteria abantu sithi banama ulcers sithi abaphazi ungamphalisa kanjani umuntu onama ulcers? Bakithi asiyikhulumele iqiniso. Siholwa abantu abangasidinga ukuthi ngabe basihola. Abantu esibadinga ukuthi basiholile abantu abafayo. Ababe contesta labantu bafile manje abantu kwaphatha abantu abanenkani ngoba unamahlungu akangwane nje ukwazi ukuthengela abantu izinkabi ngoba unenkomo eziningi bafile abantu angabe bacontest. Namhlanje sihleli nabantu abangazi lutho. Sinama laboratories around. Lama laboratories aningani kona nokhuluma nawo ukuthi siyacela ukuthi nize emkhandlweni abala sizofundisa abalapha endawo i-basic understanding kwi-pathology. Basic understanding ukuthi imaphi amagazi okuqala nje umuntu afuna awathathe. Siyadinga ukuthatha kufundiswa amagazi. Sazi ukuthi i-FBC yini, platelet yini, thrombocytosis, thrombocytopenia muphi umehluko. Asiyazi leyo nto. Erythrocyte segmentation rate asiyazi leyo nto. Kodwa sinabalaphi. Yini iGFF asiyazi, iGFR asiyazi. Yini IgE immunoglobulin S asiyazi. Kanti yini thina nje siyaziyo? Yini kanti thina siyaziyo? Labaholi basiholela kuphi? Basiholela kuphi? No, it is the right time now to stand up and start to put questions kulabantu abasihola. Ukuthi join isihola nisiholela kuphi? Uma nisihola manje siseparliament singathathwa sifake phambili sibuze umbuzo owodwa ukuthi amasosha omzimba njengodokotela wesintu wena ubona emahlo ume nje kusuke kwenze njani? Uzophendula uthini? Uzophendula uthini? Awazi uzophendula uthini? Okwenza ukuthi ama-basophils umuntu abe maningi kusuke kusho ukuchaza ukuthini lokho? Awazi. Okwenza ukuthi ama-platelets umuntu ehle kakhulu kusuke kusho ukuthini lokho? Awazi. Kodwa useparliament niyohlekisa nezizwe lapha nina. Nifuna ukuya eParliament kodwa ni-schoolless. Ni-schoolless. Ngikubuza iWarburg Salutarus uthi umsulu kanyoko loyo. Ngithi inhlamba le okuhle ngibuza mina Warburg Salutarus yini leyo? Emsholozi ngizongidakela ngizodonsa umuntu ugudike ekudubuleni. Kodwa ngikubuza nje mina isibhaga ngesiLatin. Ngisibuze ngesiLatin ngifuna ungitshela ngizothi isibhaga. Kodwa ubiziwe wena ngodokotela wesintu. Hayi bakithi ilizwe alisithembe. Lisithembe nemfundo yethu sikwazi amakhambi. This is 2021 century. We are not in 1910s. There's no old model osofuna say apply as apply efficacy and academia la kulomsebenzi wethu. Asiresearche asifunde.
nginibhalela i-dictionary, ngizoqala ngoMay, nginibhalela i-dictionary ezochaza imithi ngesintu, nge-English, ngesiLatin, nangesi-chemistry. You need to know okhothi bulata stinking wood unokani, i-chemistry yakhona ukuthi ithini. Chemistry yakhona ufuna wazi ukuthi ithini. Ngizonibhalela u-dictionary. I have to preach and do what I preach. This is Babu Dr. Moses Bojalo, mfana mdleke hlomzulu abancane. Ayingibuyele ninduku, ngizonithela induku kakhulu nina. Siyabonga.